ayike ngikhulele fika ubhuti wami uMdudu hayi enza izinto izinto ungakazi uyibone-ke manje-ke usevusa lento eyenza ngisayingane ngimbalekele le ebekuyima ngisho kade ngisho kumaye eze ngibuza ukuthi ngamnwanya kangaka uMdudu kanti wakwenzani ngoba ngikwazi ukuxolela ubaba ingane uthobulela ingane ngikwazi ukumxolela ngathi ngimtshela ukuthi uMdudu into yokuqala into engeminyanyela yona ukuthi ngina-7 wefuna ukungifaka ugwayi wakhe enqeni mina bengiphila impilo okubaleka yena ngoba efuna ukulala nami. Sanibonani babulisha emakhaya igama lami ngemina ngokubazi mansa lephaphasa kade mahlatha mnyama sinibingela silapha kune podcast lapho khona suke sixoxa nje izinto eziningi ezahlukahlukene izinkinga ezibhekene nabantu bakithi nenkinga nje mhlawumbe sesiyibona ukuthi sesingaphezulu komuntu akasebona ukuthi engaphezulu kwamandla akhe mase sondela lapha kane podcast azoxhumana nathi akhulume nathi sibone ukuthi thina simsiza kanjani nangasizakala kanjani mhlawumbe mase ebona ukuthi okunye useyabona ukuthi mhlawumbe usezodinga mhlawumbe intervention from kwabanye abantu abaseceleni uyamukele ekhaya awulenzi iphutha uyangenelela lapho esuke sidinga khona ukuthi ungenelele. Siyabonga kakhulu nje nakubantu osubasizile, siyabonga kakhulu futhi nangendlela ongenelela ngakhona owenza ukuthi ube ingxenye le podcast. Kanti ke nama friends of podcast siyabonga kakhulu ngendima enkulu enidlalayo. Ama details abaningi akhona lapha ngezansi, inamba kasisi khona la ngezansi screenini, yonke nje into enzobe nidinga ngizoyithola khona lapha ezansi screenini. Namhlanje ngihambe ngedwa ngihamba nodadewethu mhlawumbe ozobingelela ichaza igama lakho ukuthi ubani wabani uze ngani namhlanje siswami. Sawubona. Yebo njalo. Sikhona njani nini? Siyaphila. Mhlawumbe awuzichaze igama ukuthi ubani ungwakabani namhlanje futhi kungani usivakashele lapha kwa podcast. Igama nguAphelele ngwakanzami Sibongo. Yes. Ngivakashele la ekhaya ngoba ngineyinkinga engifisa ukwazi ukuthi mhlawumbe kukhona abadala abangaphezulu amabanga angitshela ukuthi ngingayilungisa kanjani ngoba ngistakile la ngikhona, angazi ukuthi kuphe kumele ngikwenze neminyaka yami futhi mncane. Ngiyabonga ngenalo ithemba lokuthi kuzolunga mhlawumbe mangabe ngifika la ekhaya kuzoba ngcono. Kuzoba ngcono. Yes. So Aphelele Aphelele ngithi. Yebo. Awusiqale sike sizwe nami ngimdala kunawe ngilalela ukuthi yini le mhlawumbe ubona ukuthi sengaphezulu kwamandla akho mhlawumbe kuphi la ungathi udinga usizakala khona nje qale. Indaba iqala nje eqaleni ukuthi hayi mina ngingane eyakhula kahle. Yes. Yakhuliswa ubazali kwakukhona umama nobaba ngila Sibona ekhaya ngisiba u5. Yeah. Ngangizalwa ngonyaka ka2003. Mangizwa ngizothiwa vele mina ngase ngiyingane eyaziwayo ukuthi nje angisoze ngaba khona ngingane nje engahlelelekile njengoba manje wayeseyitshela ukuthi imdala. Okay, seqedile ukuzala. Yebo, kodwa ngesimo sokuthi ugogo wayesefuna ingane yentombazane ngoba ubhuti engimlamayo umfana futhi ngoba wathi mangabe ezalwa kwathiwa awu umfana futhi. Ngazalwa-ke nami-ke kwase kwathiwa nguAphelele ngathi ngizalwa ugogo vele engasekho right. Wathi mangabe emtshela uma wathi ukuthi uzele intombazane kwayilanga athula ngalo-ke leli sejabulile kodwa ngasho ngathi shuthi ngiyingane eyisiphiwo ukuthi bajabulile ekhaya ukuthi ugogo ujabulile ukuthi uthole ingane yentombazane. Hayi-ke ngikhula ngaleyo ngqondo leyo ngoba naye bese ngishiye sengithengele iy'ngubo engayigqoka sengina7 ingubo nje i-coat nengubo engangiyigqoka. Ngikhula nje ngazi ukuthi nje ngingane kagogo uzala ubaba nje ngingane nje right. Ngafunda thema sengifunda impilo nje ihamba kahle kwazaleka izingane zosisibami sisama omdala. Uzalwa uma yena ngithanda ukukhuluma kakhulu ngale ndaba ukuthi uzalwa uma mina ngingedwa kubaba ngiyintombazane. Mase esetetile ngathola abantu engizohlala nabo ke ngahlala sakhulisa izingane kumnandi ekhaya nje kukuhle nje ku right. Ngaya esikoleni noma kwakukhona izinto ezazengihlukumeza njengokuthi ngangibuye ngihlale nazo izingane ngalendlela ukuthi sekuyimina umzali wazo ngoba namanje lezi izingane lezi ezabhutwa umdala nosesoma umdala azikwazi ukuthi zilalela abazali bazo, sezazi mina njengomzali noma zazi ukuthi abazali bazo kodwa mina ngifana nokuthi ngumzali kuzona ngoba imina okwazi ukuzizwa ukuthi angazi ngachaza ngithini. Ngiyabuza ukuthi izikhala ngani zokwazi ukuxoxa nawe. Yebo, ziyakwazi ukuthi zona ikhulume nami njengomzali. Yes.
ngoba nabo mase sibaxakile bayithumela kumina. Okay, okunye inkathi ngigulise ngana ngingaphatheki kahle ngoba ngangibona ukuthi akona manje sekuyimina umama abantu bahamba indlela zabo manje ngithi akuphekwe phela kuthiwa eyithami indlela zethu okay kulungile ku-right lokho vele bangiqeqesha ukuthi babengihlabela bengiqeqesha ukuthi ngihlale endlini ngibe yintombazane. Nalokho futhi kwangangi-affect esikoleni ngoba ngangiphasa. Inkinga iqale la sengifunda ugrade 11. Iminyaka ngina 23, ugrade 11 ngawufunda ngina 16. Sawufunda ugrade 11 sifunda sibaningi nengane zangasekhaya nje sacela ukudlala kumnandi. Safail ukuqala. Hayi sanganaka ngoba vele sasidlala sabona ukuthi siyadlala ngoba kwaphasa 8 kwasala 60. Hayi sifunde ila ngaqala khona ngabona ukuthi khona inkinga ekhona mhla sengiphinda ugrade 11. Sufeyila futhi okwesibili. Yeah, sengufeyila okwesibili. Hayi qhutsheke ukufunde ngisayintombi njalo. Mangifunda ugrade 11 futhi ngiphinde kwesithathu. Mangiphinde kwesithathu nguphinda vele sekunomuntu engithandana naye. Uyena ke wathatha umntombi bami. Sithandana. Kodwa vele kade sasithandana ukuthi mina ngingafuni ukunikela kumntombi bami ngathandana naye ngo2019. Hayi sathandana kwathi sekuzophela unyaka ngoSeptember ngathola ukuthi ngikhulelwe. Okay. Ngaphasa ugrade 11. Sengamatric ngiya ka-matric nginesisu asikubonakali ngasikhulelwa ngoSeptember. Ngiyafundeka ku-right. Mangifunda ngithi ngisasesikoleni ngelinye ilanga ngizwe ngathi ngiphethwe isilumo nje ade ngiqeda kula ngelunch. Hayi nganaki futhi. Mangifunda emabhuti ngathi ngiyaphambanisa. Ngale ngathi ngikhulelwe ngoSeptember, ngoDecember kunento eyenzeka yangehlakalela. Ekhaya ubaba usebenza ngealuminium. Okay. Kunensimbi abuya nayo ngazi uyapressa lapha ya. Lento izinto zokupress. Yes, lokushisa. Mangabe buya nazo insimbi lapha ngasekhaya kunesitobolo, indawo nje la kuqala khona insimbi. Hayi fike lapha ekhaya ubhuti wami omdala. Mayifika ubhuti wami omdala. Afika ithathe lento ngokuthi ngikhona vele mina ekhaya mina umuntu ogada izinto ekhaya izinto eziningi azonakala ekhaya ukuthi khona mina angivumi futhi mabeganga lezingane zasekhaya. Ayi ngitshele mangitshela uma ukuthi usesasento ukuthi la ngoba phela ngiyazi ukuthi lento le isifakile isinku ngoba maphelelo umsebenzi yilento lezo sifakile isinku la ekhaya. Hayi ngithi mase ngithi ngisengihambile ngelinye ikhaya lami ngoba umama baba banemizi ewu2 ngihlangane naye ngimi nabanye omalume nje abakhanda lapho babejwayele nje ukunginika osweet na yonke lento le. Ngihlangane naye athi mase qhamuka ngishaya manje ngishaya ngempama ngibaleke ngemakhaya eMachisini eProshepstein emzini kaMalume fike ngihlala kodwa ngiqala ngokuthi ngeMachisini aqala ngaya ethwaseneni mangifika ngihlala phela semzini womuntu engize ngihlala isikhathi eside ngabuya sekuzoshaya uDecember ngibhala kanzima njalo sekuzoshaya uDecember ngihamba ngaya kusami angikwazi ukukhuluma izinto ngacasukeni ngahamba ngaya eMachisini hlala eMachisini kwaze kwavula izikole. Makuvula izikole ngibuye mangibuya ngithi vela ngisamkhulumisa ubaba vele semxoshile ngoba insimbi ehamba ulando la itotshelwa khona vela ubaba bendawo babazi ukuthi into yalapha ekhaya fanele bayibeke eceleni ngoba izofika icala. Hayi bhuti amafiki memeza kumuntu ekhaya uma uphumile ngiphethe ifoni ngihleli ngibheke ngasemnyango ngikhulelwe athi ngino3 ngangiyoshaya inyanga ka4 emva kwa9 days kwakuJanuary sengibuyile. Yes hayi ke amemeza ma ngithi ayakekho uma ubona umuntu ongamkhulumisi mezolokho ememeza kodwa manje uyafisa ukumsiza mthetho akekho uma phuma wena ngithi ngiphuma kanjani ngoba wena ngishaya nje. Phuma kanjani ngoba uyangishaya. Hayi avele eze
ezendlini asaseplango angishaya ingane ngathi ngishaya ngiyavika ngiphethe ifoni la ngifonela uma ngimthethe maki chema umuntu ufuna ungibulala lo mfana sekhaya ke le nhlobo ethi mangabe kushaya futhi hayi ukuthi uzothi ngishaya ngempama ngoba abanye bangishaya nje ekhaya babe ngikhulisa ngokungishaya yilo muntu obonayo ukuthi uzokubulala ngoba ngisho umuntu athanana naye akasenalo lihlo akasenalihlo lihlo ukushaya lokho ukuthi uyakubulala ngoba nombese kube uphethe shuthi ngabe ngafa mina njengoba ngishaya kanje uyazi ukuthi ngikhulele ngathi lo muntu lo osensayo uyakwazi uyashesha ukubona umuntu mekhulele ukhulele ngoba nentombi yakhe nayo inestory esifana nesami ukuthi ingane yayo yamshaya wachitheka isisu nami wathi mengishaya kwenzeka into efana naleyo ngentombini yakho yebo ngoba kwathi sesichithekile isisu ngoba isisu asichithanga ngalelo langa lelo ngathi mangihamba ngepolice station ebusuku ngihamba nosisi wami sabuya sabanjwa inkunzi phinde ngashawa safike savula icala i-case number sayifaka kule number lesithi sokwenza isimswap sayifaka kule number lefoni lesiphuco nagcine ngenzeka ngesimswap okay ngiyabona ukuthi njengoba ngiyovula icala ekhaya uma ngathi akekho right yabona umzali mangabe ngafuna ethathe umbono uthathe side kodwa ingane yakhe ibibhedile ubekushanga ngeplan akekho umuntu ongabonanga ngoba ngaze ngabaleka wangijaha ngaze ngangena emzini endlini omunye umfana nje khona abafana abajwayele kuma babe isixuku nje ngangena lapho wavinjwa ayibona ngoba phela insizwa ke nazo ke shuthi phela wasaba waphinde emuva mina ngathola indlela yokuputshuka ngengcole ngenjalo ngathi swami ka Q ngoba ehlala emqashweni ehlalele ngasemsebenzini yabo kusela sabanjwa khona inkunzi ke ukuze sikwazi ukuthi ngiphinde ngibuyele ekhaya sengibuyiswa uyena ngakusasa ngihambe ngesikoleni sengilivulile icala isho ukuthi lento le iyangidla ngaphatha wa umuntu mangabe kushayela ukhulele umuntu osifazana emakhulelwe ongamenza into kodwa ngeke ayikholwe isho ukuthi inhliziyo yami eyidlinza yabo nje ibhlungu ngibalisa ukuthi ngempela sengihlala ngithukini ngoba nesendlini ngase ngingasahlali ngedwa kwenze into ngivele ngizwe ngathi ngiyalunywa chithekisiswe masichithekisiswe kube ngathi ngiyasikwa nje ngoba ngasikwa ngaze sahamba ngemoto sinomani ugogo nomunye ugogo lo umakamfana fike siso sachithekela emshiyeni sabuya ke kwathiwa ngigeze sahamba sayale emtuba bengane fike ngageza kwabuya okay kwaba right mangibuya lento le isangidla ngaphakathi ngiyafunda ngiyaphasa term 1 term 2 term 3 ngiyafunda ngi-right uma ngilindele ukuthi uzothatha umfana wakhe amlethela sikhulume iyona into ehle sibanga noma ngithi nangelilodwa ilanga ngikaze ngikubona uthatha umdumo beka la umtshela ukuthi wena sibani wenza ukuthi noma engasashawanga hlale azi into ayenza kumina ngoba intombi yakhe wathi sengishayile wabuya weza kumina intombi yakhe abuya azosho ukuthi ubeyazi ukuthi ukhulela ukushaya ngamabomu uthe mase kushayile wabuya weza kumina wathi ngeke uzwizala ingane wena la awusoze wazala ingane lo muntu ongishaya ucabanga ngoba ingane yakhe yafika ina 2 ngayikhulisa mina namhlanje ina 15 njobe ina 15 isiphunyukile ezandleni zami ngithi nami ngimncane ngikwazi ukuthi ngigalawula ingane ihambile yabaleka ekhaya yohlala kamawayo ngisimo sokuthi asiyikhokhele ekhaya yahlala kamawayo yazi yakhulela mase isikhulele siyabuya mase sibuya ibuya uyatshelwa efonini ukuthi ukhulele bafake loudspeaker nasekhaya bangicabangela ukuthi mina lo muntu ngimzonda kangakanani uyajabula ukuthi ingane yakhe ikhulele ngithi shuthi mina shuthi lezi ingane yami lebulawayo ibulawela ukuthi le ihlale kahle indaba yena jabule ngoba akusisona sokuqala lesi sisu lesi ngaphinde ngakhulela okwesibili lesi sesibili wabengane wangishaya ngize ngisho ngithi mina wabengane wengihlukumeza nalesi sibili uza nokuhle le angingcwabanga yashiswa iyona ngizwisa ubhlungu kakhulu lesibili ngayikhulela wangishaya wabengane yami ngashayiseka edongeni lendlu ngithi ngiyabaleka ngitshela ukuthi uzongilimaza kanti uyangithusa yena akaboni ukuthi lokungithusa kwakhe ngikhulelwe ngiyasaba ngisekwenzeka into ekanje umuntu meza kumina ngamandla ngiyamsaba yashona ingane ayishayisa ubuntu ngesizwe ngithi ngiyabaleka ngathi ngiyajikela odongeni seku how many months sekuyinyanga ka7
ingane yathulela phakathi esiswini nakhona inkathi ithula ingane esiswini sengiqedile-ke esikoleni lapho sengimithe esibili ngoba ngawuphasa u-term 1 term 2 term 3 u-term 4 ngafeyini grade 12 yebo ka-grade 12 wabusabuyela cha usabuye ngaphinde ngabhala ngaphinde ngafeyile ila sengikhulelwa khona le ngane yesibili-ke after and ku-term 4 wami indlela enganginenkinga ngayo ngibhala bhuti wami ayikho into engangingenayo ngangiphethwe ama-piles ngisesikhathini ngangifanga ngisho inabukeni ngiyaxolisa ukukhuluma nawe le ndaba kodwa ngase ngifanga ngisho inabukeni indlela engangopha ngayo angazi kwakwenziwa yini ngithi ngisephepheni ngivele ukuthi angilali ngifike lo usizi kwesesikhathi ukuthi angikhale kwabanzima nje kona kodwa ngoba ngagcina ngiqedile angifuni ukungasho ukuthi angiyazi mina angiphasanga kodwa nje ngagcina ngiwaqedile ama-exam noma kwakunzima kunjalo yes hayi-ke kwenzeka-ke ngafeyile ngaphinde ngazama ngahluleka ngathola ingane yesibili iyona-ke le sibulawa wabengane angishaye babawayo angishaye ngalimali yafa imali ingakho ngize ngisho ngithi mina mhlambe omunye umuntu angazathi ngithanda indoda kakhulu lo wayibulala ingane akaze eze kumina axolisa ungcono lo useke wafika kumina walibona iphutha lakhe waxolisa futhi nabakubo bayazi ukuthi wenza isono bazi kahle bake bafike futhi bamblame naye mangabe ngihleli nawe uyakwazi waxoliselwa angikaze ngambona ubhuti wakho uwasekhaya ngqo angikaze ngambona kunalokho into engayizwa ukuthi wathi into ayenzile right kulungile ngazama ukudlulisa lokho ngathi mina ngizophuma kena naye aphume kumina nje ngoba yena shothi akayimisele ngokuthi alibone iphutha lakhe ngilanga kodwa futhi ngibangele enza lokho ukuthi uyazi ukuthi unesupport enkulu ma okay hlala iminyaka ngiyazama izikole zifuna imali umsebenzi ngithola mina nginokuthi ngisebenze mina bhuti wami ngisebenze 3 months ngithi nginyanga yesithathu ngiholele ukuthi ungasaphinde ubuye angenzanga lutho ngisho nomsebenzi ongasile nje obheda omncane nje lamatohwane la lo gada ugogo vele nje kuthiwa ungasabuye ngisho nginamabhadi ngisho nokuzala kube inkinga kabi yebo cishe ngafika bese ukuthi angihambe erank mhlambe ngabe kudutshulweni xabana no driver bebanga abagibeli ngazi wena njalo mangenza into nje mina vele nje kuza kancane ayike mase sengizamile ngiyahluleka ngithi ngiphinde ngikhulelwe amawele usukhulelwe kwesithathu ke manje yebo ayijatshulweke ekhaya hawu siyajabula nakhona futhi ngingazi ngingasengakungakuyi scan lo ngisho ukuthi ngikhwele amawele ukuthi hayi namama ngifika ngempela amawele ingane yokuqala yaphuphuma okumfana ngayithola ngephupho ngoba ngathi mangibuye esibhedlela ngalala ngathi mangilele ngezwe ngomama engiqhube inyawo mangimbuza ukuthi iphasele ingane yami ngoba ngibone ephethe ingane bathi khulileka sisami ingane yakhe ihleli kahle ingane yakhe umfana ngawuzwa kanjalo le kwakuyintombazane engayibonela nakho-ke sengithola amawele jajuliwe ekhaya naye wabengane ujabulile uba kwengane lo wengane yesibili noma omunye hayi anginayo ingane kwesinye isibongo umuntu oyedwa wathatha umntombi bami walokhuza uhleli naye nje uyena umuntu engathi yes okay ayike ngikhulele fika ubhuti wami uMduku hayi enza izinto izinto ungakazi uyibone-ke manje-ke usevusa lento eyenza ngisayingane ngimbalekele le ebekuyima ngisho kade ngisho kuma eze ngibuza ukuthi ngamnwanya kangaka kanti wakwenzani ngoba ngikwazi ukuxolela ubaba ingane uthobulela ingane ngikwazi ukumxolela ngathi ngimtshela ukuthi umuntu okuqala into engeminyanyela yona ukuthi ngina7 wefuna ukungifaka ugwayi wakhe enqeni mina bengiphila impilo okubaleka yena ngoba efuna ukulala nami umqondo manje usuyabuya ukuthi indaba engihlukumeza noma sebona ukuthi sengikhulelwe futhi ngoba mina ngiyayithanda ingane sengikhulelwe futhi usefuna ukungihlukumeza futhi nayo le afuna ukuyibulala afuna ukungishaya ungilolela imbese wenza yonke into shothi ufuna ukuthi mina ngibe nengane naye yini enza ukuthi angihlukumeze kangaka
wahamba ke ngikwenza izitori ukuthi wasukela abantu abarong. Ngiyaxolisa Manzana. Yeah. Ngizokukhumbuza ukuthi ubukuphi. Asihlahle kancane. Yeah. Umuntu ebuncaneni bakho wenzani? Wefuna ukala nami ngemuva. Wazi kanjani ngemuva? Wehlezi ethi angikhumuli. Yabo mangabe kungekho umuntu ekhaya uma unakuwena ukuthi ahambe. Ubaba usemsebenzini uma mhlawumbe uyahamba uyokwenza ogrosa uma uyisangoma. Futhi sothi ngiyadlala ngala ngithatha ngifaka ikamereni lama. Angihlayise ku dressing table angincenga. Azangitshela ukuthi ufuna ukwenza apha ngikhumule. Ngenkathi sengikhumulile yabo umuntu enza into vele uyamsaba. Yebo vele uyamsaba ngenkathi ekhumula uyamsaba. Kodwa futhi mase ufuna ukwenza into owazi kahle ukuthi ibhlungu noma ungakazizwe kodwa uyazi mina sure ukuthi lento leyibhlungu uvela uthi ngiyangifuni yabo kusabe futhi ukusho ngalendlela ethi ngineminyaka specific ukuthi angifuni ngaphambili ngifuna ngemuva. Yebo. Why? Ukusho ukuthi phela wengafuni ukuthatha umntombi ngoba phela mase kubuza umntombi wami ukuthi usale ngizosho phela mina ngithi nangu noma ngangemsaba kodwa mina ngangingize ngisho. Unesikhathi ngalesikhathi ngangina 7. yena nanga mhlawumbe yena 192 yena angazi ukuthi wena ngakho kodwa mina ngangina 7 isikhathi ngoba mina 2003 mina umona 703 futhi ufaza 23 una 7 kwaku 2000 okay let's go 4 5 6 7 8 9 10 kwaku 2010 lapho. Yebo. Kwaku 2010. Yebo ngikhumbula kahle. So yena wena 18 or 17. Mawukuthi wena 17 or 18 mawukuthi 192 right? Yebo 192. So leyo nto leyo wayikhumbula ebudaleni bakho. Iyo nto eyenza ukuthi uyamzonda. Yebo. Ngoba manje ngisho ngingabaxolela bonke abantu ngoba ngisho nosisi wami lo imbali usisi wami omdala unakho ukuthi angithuka athi mina ngabulela izingane angithuka enze zonke izinto lezi. Kodwa ngiyakwazi ukuthi kuhambe nesikhathi sibuye sihlale phansi siyilungise lento kodwa into abayenza kumina ngiyithanda. Ngoba manje bangithuka ngento yabo into mangabe uyizwa ngomuntu wasekhaya uyayikholwa. Yeah. noma ngingasilona iqiniso kodwa umuntu uzokhuluma umuntu akini ezothi wena ukhipha ingane nombulala ingane nami ngwangaphandle ngizokholwa ukuthi awumokusho umuntu wakusho ngempela lengane iyibulala ingane. So na uqhubeka seswami and then umduko wasekwenzakalani usaqhubeka nodaba ngasengiphazamisa. Yebo mase ngimtshela uma ngimtshela ke insukwini ngicatha ayikophela ngisho inyanga into enza ukuthi ngiyamnyanya umuntu ngoba waqala wenza ukuthi njengoba enza kanjena ephinde futhi ephindelela yena iphutha lakhe akaliboni bonke abantu bayawabona amaphutha yena akaliboni ukusho ukuthi isizathu sakhe ilokhu ingakho ke ngimzonda ngiyoya ngisho emngcwabeni ngize ngisho ngithi ngiyoya ngisho emngcwabeni wakhe ngiyoswenka ngiyobona nje ukuthi ngempela uyena lo lapha phansi. Ngoba manje yena ungazi noma indlela enza ngayo ukubona umuntu mangabe yazi ukuthi anibona abandawoni ngize ngisho mhlawumbe uyitshela lokho noma ukuthi asibona abandawoni mhlawumbe khona into ayaziyo ngize ngiyibuza mhlawumbe khona umuntu emela ngitshele yona ngenzeka mhlawumbe asibona abandawoni. Okunye futhi amawela amagcine engaphilanga ukuthi yini angazi kwakungifana nentombazana uNkulunkulu esengibuyiselile. Amawela amagcine engaphilanga vele nje kodwa wona ngezwe ngisikwa ngihamba ngemishini ngateta kodwa into eyenzeka ngiteta ngathi mangikhonjiswe lokuqala ukubona umuntu mangabe namazinyo ethe ngikwazi ngani ukuthi ngaba njalo izali namazinyo ngathi namazinyo ubuso ngathini ayinawo kodwa bona bathi mabe ngikhombisa kwangathi ikhamsili iveza amazinyo yebo yona into engayibona ngoba ngathi mangithi ngiyabukisisa ngathi mase bethi bayiphendula futhi ayisekho lento engiyibonile ile nto angisothi mhlawumbe ngashawa isilwane ngoba angihlungumezanga okunkangakanani ngoba washeshe wahamba namuntu wasukela abantu wabona ukuthi abantu baningi abasukelile ingcona vele abaleki ngoba mhlawumbe uzolimala sazi ngoba vele umuntu oyisiqhwanqhwanqa. Yeah. Ashona ingane zami. So useku how many months? 7. Wasikwa 7 months. Yes. Anginayo ingane ephilayo. Lapho botami ngiyayithanda ingane hayi ngoba ngithi mina ngifuna uba nengane ngoba ngisuke ngifuna ukubamba umfana.
nginothando nje lengane solo kwalahleka kuphela sandi benginayo intshisekelo ukuthi ngelinye ilanga ngiyoyithola ingane ephila ngoba nginothando lengane. Yabona ke manje ke nginenkinga ke akulaleke ebusuku ngine-anger yabona ngine-anger ngalendlela le ukuthi mangabe kuthiwa isekhaya la kufika umuntu ezongishaya ekhaya bazobamba mina lo muntu lo uncamela ukuthi alimaze mina kungconywana mangabe limaza mina ebani uma ngcono umuntu mangabe limaza mina ngoba manje angazi indlela engisuke ngidine ngayo kwayinami uthi umana kuze kwesesikhathi azashwebe ngicishe ukumlimaza mina ngikhumbule leyo nto leyo kuthiwa mina sengabe kuma isandla ngoba ngikhumbule nje ngithi wena manga ungijwayela kabi angikhumbuli ngimshaya futhi yabo manje bhuti wami le nto ngihlukumeza ngazi ngichaza ngithini akudluleki into enzenzeke kumina ngaso sonke isikhathi ngihlezi ngicabanga angikwazi ukuhlala ngedwa endlini ngihlezi ukuthi angiyibulali mangabe ngihleli endlini mina ngiphatha amafoni awu2 enye ngala ngiyiciphaza ngibuke mangibona ukuthi le ngisayidinga ngiciphazele ngihlala ngedwa endlini uma ukuthi ifoni ayikho ngoba ngingahlala ngenayo kumele athi ephuma uma emsebenzini nami ngibe ngiyongqongqozela ubhuti wami ukuthi utalent ngiyohlala naye ngimthethe avuke ahlale ngezimo sixoxe ngikhale ngenze yonke into engifuna ukuyenza ngoba manje lento le iveli fing kathi ngingedwa. So yindlela edala ukuthi ube nalomuso mawucabanga stress namanje ngikholwa ukuthi ingane yami inganzama ayisekho ngoba lesibili umfana ngathi mangabe ngiyitete yaphefumula kancane iyona ngihlele ngiphi emaphupheni engazuthi iyavuka isemakhazeni kube ngathi iyavuka angikholwa kubhlungu emaweleni bamawele lesibili engazuthi iyaphila lesibili yomfana kuyaphila yaphefumula ngicathi awuphelanga u5 minutes iphefumula emva kwalapho iyathula ubuka yebo ngibhekile yapho into enza ukuthi ihambe emhlabeni ukuthi yaphuma ngemlenze yaphuma ngemlenze manje ngize ngibone ukuthi kwesesikhathi ingakho ingakwazanga ukuphila and nginesithombe sayo futhi sisefoni emafonini wosu hlala ngala ngayishoot ngoba nginakhona ngasizoyibana esingathi ngiyishuthe noma singasekho ngiqhubeke kodwa ngiyishuthe yawo mina ngicabanga ngisho ukusigeza sisome ngisibeke mangivuka nje ngivukele kusona ngisibeke nje la ngizovuka khona ngisibone sithi kuba sikhulu ngoba angazi ngathini angikho right angifuna ngisho umqondo yangilahlekela mina bhuti abantu angihlali nabo ngoba ngiyakwazi ukuyibona awumani sengisidine ebantwini kodwa into endala ke leyo nginokuhlala ebantwini ngizizwe ngathi manje yabo manje ngathi ngiyanukayo manje ukuthi angihambe ngoba notshwala ngisho ngiphuza kuhlale ngibona ukuthi awona manje ngihleli ngenkani sengingalimala ngisho ukulimala la ubone abantu ngathi bakhuluma nje ubone nje ukuthi yabo manje futhi mase ngihleli ngiyabhema kakhulu shisa ugwayi after gwayi kodwa mangabe kukhona into engisabhizi ngayo mhlambe ngiyavuka angubhemi notshwala futhi angikuphuza lento ngishama ngabe lento lena ngathini ngisuke sengihleli ngedwa isikhathi eside sengingasazi ngize ngicina sengiholele utshwala ngoba ngeke ungibone nje manje nje ngivele ngisuke ngithenga utshwala ngihlala phansi ngiphuza ngibomeli utshwala ngibomela manje khona mhlawumbe into eniyaziswayo ekhaya emsamo mhlawumbe kushiswa impepho mase ngiyoma futhi nakhona ngomela ugologo obuvu kuphela kodwa nje ngale kokuthini ayi angomi mina ngiyaphuza ke ngesimo sokuthi ngibhorekile angilali ebusuku mina kuye ngihlale kuze kushaye o4 intathu kufika umuzi ungathi ngathandaza mase ngithandazile mase ngiyalala ngathi ngumkhovu kube ngathi ngumkhovu manje isimo sesingcono manje ngoba mase ngikwazi nokuthenga ama data ngibuka into ngiyakwazi ukuthi ngicine sengizela ngathi ngumkhovu ngihlale kanje kuze kuse bavuke bewuchama babuye bangihlalisa baphinde balala mina bese ngigadwa
sengathi nguhlani namanje mina ingqondo iyangilahlekela ikona ukuthi ukukhuluma ngikwazi lokubona nje engathi mangikhuluma izinto ngiyayiphambanisa. No, mana xoxele. Angikudli imbezo. Game wenza sense and uma ngibona angithule ngoba ngingakuzwa. Ngifisa ukukhuluma nje ngendlela ukukhuluma ngakhona uyiphambanise ke uyifuna uyiphambanisa ngakhona izinto uyixube indaba ngendlela ufuna uyixuba ngakhona kodwa kimi emadlebeni yami ngicafuna ukumbukela ekhaya yonke into ekhuluma yenza sense. So as you speaking I'm trying to understand you ngikuthola ukuthi uhlobo lomuntu and ngithola ukuthi ihlobo lento sizolidingayo yonke into that you feel like ihlupha umoya nendlela yonke into that you feel like ikwenza lo muntu owuye yabo. So indlela okhuluma ngakhona right now engafakaza mfowethu we fully understand ngiyakuzwa mina ukuthini and noma uthatha osekugcineni ukubeka umuntu kusemuva ukubeka ekugcineni mina ngiyakuzwa and yonke lento ekhulumayo yenza sense yabo. So angifisi ukuthi ume ukukhuluma noma ngabe ungezwa ngiphendule khuluma konke okungaphakathi kuwe nokuhluphile nokuhluphana into ezincane yabo izinto ezishoyo ukuthi wena ufila ngathi uyahlanya ufila ngathi umkhofu zonke lezi zinto ezimentionayo zenza sense kumuntu olalele siyasetha zenza sense kuwe but the way zifika ngakhona emlonyeni wakho sikhiphe njengoba zinjalo so that a person will understand ukuthi okay umanzama inkinga abhekene nayo le yabo. Ngizovumela ukuthi uqhubeke inkinga enkulu nzama ukulahlekelwa izingane iziphi izinto obhekene nazo ungaxoxa nje uqhubeke nokukhuluma. Ngiyalahle inkinga zami ukuthi nje ngilahlekelwe ingane ekulahlekelwe ingane zami akudluleki kona kulezi zokugcina ila kunzima khona ngempela ke emawelini ila kunzima khona ngempela ngoba ngabona nje izilingo bandla vezande ngoba nginakho ukuthi nabantu nje umuntu mengabe ngixabana nabo la ngithunge ngengane and lonto iyangidina kakhulu futhi nanokuthi manje ke sengumuntu oseshintshile ukuthi sengivele ngithi mangiciwe into encane ngingakhuluma ngedwa kuze kusiphudu wami. Ngisho ngathi ukhona nawe mina ngene umuntu okhuluma kodwa manje indlela esengiyiyona ngakhuluma ngedwa kuze ngisho nawe uhleli kanje ujethi ngikhuluma nawe uzucikeke ngikutshele futhi ukuthi angikhulumi nawe ngikhuluma kwesinye isikhathi ngingasayikhulumi ngithothi lapho sengitshela umuntu sona duthi akulunga indawo ke futhi ayikho indawo engasehamba bathandaza wena ngcono ngisho mesizwami ke manje sefike nendlela yokuthi kube ne-allowance anginika yona ke incanyane nami ngiyisebenzisele mina ke ingqondo ukuthi ngizokwenzana ngale mali le incane njalo ngizoyihlanganisa ngenzeni ngoba imisebenzi ayiveli mina umthoso wami ukuthi ngizama ukwakha into ezongifakela imali engazi kahle ukuthi noma ngingaya kofesa ngingawutholi umsebenzi ngibe ngazi ukuthi nginemali eceleni noma kusazothatha isikhathi eside kodwa ngizobeka kancane yini le ekwenza ukuthi ukholo into zakhe ayilungi nale egcina usithatha kufaka kubathandaza uzame yonke lemizamo yenza yini lokufika ukuthi ngazuthi ku wrong empilweni yakho. Ngikuthola from uqala eqaleni ufela grade 12 or 3 ufela grade 11 or 3 wafela grade 12 2 times plus supplementary plus ukudlula lezi ngane yini lo isolayo ekwenza ukuthi untande kangaka. Sengifunda ugrade 11 okwesibili khona lento leyo sesonto phathela amapeni sizobhala angawosontile lapha ngisalandela uma nahlahla ngisengofundela uma iBhayibheli nangayisonti ngoba nesonto ngalijoyizwe lokho hayi fike ngihambisa ipeni lapha thandaze lo baba thandaza azadlula umoya lapha ukwamadlozi yena lo baba lo okay athi into zalengane kwathathwa ijezi kwathathwa incwadi zesikole mina bengilomuntu lona ngoba okokuqala ngisengakofiki lapho khona umunye wabangithandazela washo ukuthi wena fanga ngabe usuqedile esikoleni yeka lento yakho ukubhalisa abantu ama-homework ubanika izincwadi zakho ukopelisa abantu hayi ngangamnaka bamthela baba khona umuntu angamsiza umuntu nami mase sengixakekile nje ngizothatha incwadi zakhe ngihambe ngiyobhala mana akho sengifike kulesonto wathini wena wanikeza umuntu incwadi eyobhala
wafika lento wayinika ugogo wakhe ugogo wakhe bayigoqa ngemithi bayigoqa ngani mina bekile hlobo lokuthi even ngisho ngathiwa ngiyabona umngane wami sokuthi la khona nezambane ngifike ngitshela uManthi ma umuntu umngane wami nesose nezambane ma ngicela wenza ukuthi isinkwa sibe siningi khona ngizodla nomngane wami wathi wayigoqa mayigoqa wayifaka emgodini wayigqiba nomuthi mase wabeka uthayeli ukuthi noma kufika imvula ingamanti nje ngenzekile ukuthi mina ngilomuntu lona ukuthi noma esho lento ngisho ukuthi hayi izawo nami nje lento le ngize ngitshela ukuthi mina umuntu mangabe ngidlula umoya into nami engayenza ngiqambele umuntu amanga nginganaki ngoba ngingakazi ngikubona ngikholwa ngokuthi into umuntu mengitshela ngikhambi kwesikhathi ngiphinde ngiyibone mina mangabe ngakuyibona nginandaba ngifeyile phinde sihambe futhi siye kumunye umuntu sinoma ngoba futhi lento le masemele kuye kumuntu kufika kumina futhi ma ngeke asambe semuntu fika umuntu afika asho ukuthi kwenzakalani asho into ecishe ifane futhi nale yabona nje futhi wami mayisho lento le athi angigezwe hayi ngitshela ukuthi sengi-right ke nami ngoba ngibona izinto engingakazi ngiyibone zenziwa phela mina uma wami isangoma ukuthi izinto ey'ningi akazenzi phambi kwami hayi sibuyeke nginakuke sengiphasa sengeka-grade 12 sengiphase sengeka-grade 12 kunokuthi ngiqhubeke mhlawumbe kube ngaqhubeka ngabe ngasizakala noma ngenzani ngisho kuthiwa ngiya-aplya la eCoastal la eduze ngiyokwenza lento ekuthiwa NCV kuzothiwa i-application yami approviwe kanjani mase ngifika khona kuthiwa ngiphantshe i-ID number yami kuthiwa awuveli angindawo angazi nakhona la sengizame khona ngifunda i-computer manje ngisasubmithile sengilindile njengoba kade ngihamba nje bengiyoyenza i-bank statement sami ngoba basifundisa mahhala bazosinika imali yokugibela ngakho befuna amabhenki ngisalindile njengoba ngenzile le bank statement mhlawumbe izozibole nje ihlele ekhaya angazi noma ngathiwa ngisho njengoba ngizalayo hlezi nginenkinga kumele ngihambe ngiphathwa ikhanda ngiyagula ngiyabitoza ngilale ngizumeke ngize ngivuswe yibo ngiyazi mina lento wena Solana yeka lokho kwasho umprofeti uNosolana isho nje ubona ukucabanga noma uwedwa angazi ukuthi ngisolana maphupha nje ayangikinye ebusuku mina yabona ngiyaqinyeka ebusuku ngathi ngumuntu obulala abantu manje ngibe ngaze ngibulale umuntu ngasebusuku nje kunezinto ezingikinyayo angazi ukuthi ngize ngimtshele manje manje ngiyovuka ngifile ngiyankinyeka ebusuku ngithatha umNazaretha ngigqoke ngifaka ifoto ngithatha umkhumbi nginomkhumbi omhlophe intambo le ewule enkulu ngiyigoqa umzimba wonke ngilala ngishawa abantu uma ngivuka ngimbuke ngimtshela manje ukuthi makhona ubaba kanje angitshela hayi ubaba wakabando ngithi manje ungishayile mina ebusuku wangikinya futhi ngosisikhathi kwamaphupha mami ngithi ungishayile ebusuku wangikinya wathi mina ngimthengele utshwala ngithi mina athumane phela ukuthi mina umenzele itiye ngithi hayibo ngihlangana nathi nalezo zinto manje mina semina ngenzela abantu engingabazi ngathi bangifuna utshwala la ngabe banginika umsebenzi bona labo bantu laba ngibe right mina mase ngiyabathengela lolo tshwala labo kusesikhathi ngikinywe into nje ngibona ukuthi ngiphuphe ngathi ngihamba ne-taxi phupha abantu abangisabisayo hawo nje malume ngifuna uqamba manga ngize ngimbuze nomama ngi-right athi ma u-right ngithi mama ngingekho right nengithatha ngisesibhedlela sengihlanye angazi ngathini ngiphelelwa amazwi ukuthi angikwazi ukuthi ngikhulume uma ngabe ngingacasuki yabo manje ngi-right angicasukile ingakho nezinto zami ngathi ziyaphambana
ubaba wengane yakho baba wengane zakho Ikhona. nisesendaweni Angazi. Kwayena nje ngibuye ngimshaye ngilimaze yonke into. Ngoba manje angimfuni umuntu ongam-understand umuntu ukuthi udlela kwesiphi isimo. Yena mhlawumbe sewadlula wazile ungumuntu wesilisa. Mina angingakuphuli ngisa right. Angakubi right njalo ngisadiniwe. so unokumshaya nje esithubeni Ngivandalize yonke into ngamshaya ngisho esethi uyozehlisa ekhaya. Yabona izinto engizenzayo mina ngizazi. Ethi uyozehlisa ekhaya uzosho ukuthi ngangaphi kanje. Ngazi kunza ngithatha iplan jaha ngalo. Ngibuza ukuthi ufunani ekhaya. Ngini la shay. Ngibuza uma ngathi noma uvumelele ukuthi angene inabo ungamshayi ukhokheni ndo yazangene la. Uma uthi phela uzokhuluma phela nezingane phela kumele isize ukuthi nithini hey ma soze ngaletha umfana la ekhaya. Wagcina ukufika la ekhaya ngomncwabo lo. Ngeke azeze la. Ujwayele imize engacheliwe. Cheliwe ke lo. Ngamshaya ngamjaha ngithi ngifuna ukuthi ngimkhumbula ahambe enqunu indlela engangidinwe ngayo. so nisese happy in a relationship Sometimes mase ngidiniwe mina nje ngisusa uthuthuva lami. so yena mobheka sakuthanda Yazi ngoba kwesisikhathi ngithi ngimzibila ukuyena obuyayo futhi ngixoxisa. so uma uchaza relationship njani niku relationship kodwa ukuthi ngoba sinesikhathi sethandana or what's happening Angazi mina ngizothina mina awu mina into engangiyifuna kahle kulo muntu. Ukuthi mhlawumbe uzoyibona nje le video. awufunani Sengizana ingane ngiphume ngipheleke ngoba angingeke mina ngize ngigane mina ngazizalela ukuthi ngizovusa ikhaya lami. Indaba yokuthi ngiyovusa imizi yabantu anginaso isikhathi saleyona. Ngana ngangithi mina ngizoba nengane neyodwa noma ezimbili. Emva bese ngiyaphuma ke ngisha ngenzani mina mase nginengane yami ethi mina kuzobe yami ezothi noma efike ezoyihlawula ngakwazi ngisho ukuyithola engazi ukuthi ngizoyikhulisela ekhaya. Mase ngiyihlalele ekhaya ngivusa umuzi ngoba mina iphupho lami ukuvusa umuzi wasekhaya. Yabona njengoba umama esaphila nje bhuti wami. Ufane nengane yami ke manje ke njengoba ngasenayo ingane ufane nengane yami ngalendlela ukuthi mayivuka emsebenzini ngiyayisola. kanjani Uyavuka uqhuqa amakhaza mina ngilele. Ingabe kuvuka mina uma ufanga ngabe usenendle yakhe manje uhleli phansi. Mina umsebenzelayo. Yazi ngingifisa engathi nje nami ngafana nezinye izingane mhlawumbe ukuthiwa sengiyaphuza ke ngizwe icall kuthiwa yeah wena ukwenzile ukuthi ngitransfer imali fast qhubeke nento engenzayo. Ngiyafisa nje ukufike lo moment kodwa futhi angiboni ukuthi kokwenzeka kumina ukuthi ngijahwe ukuthi ngondle ekhaya. wayasho njani Noma ngathini hey ngeke futhi ngimshiye mina hayi ngisamane bathi naye umuntu kuthana ehleze ethi uma wangidlisa hayi samane basho njalo kulungile mangidlisa wena vele ngiyangibulala ngidlisela ukuthi ngimthande. uyafisa ukuthi nawe ukuthi uyasebenza uyafonelwa kuthiwa sibantu bana wenza into ethile uthatha imali utransfere uqhubeke nempilo ube nama responsibilities athendayo nawe ekhaya. Yebo into engenza futhi ngenze lokho ngoba ngiyabona ukuthi labantu engizalwa nabo mina kuphela wathatha umqondo wabo mina kuphela ohlakaniphile ngoba bona uthi ngibukisa ngabo ngoba bona uNkulunkulu baphila imali kodwa umehluko stila ngibona umunye umuntu angaze baze bathi nginomonde kusesikhathi ngeke ngidinga ngibatshela ngoba mase bengithiwa ngengane mase bethi nginomonde ngikwazi ukubala ibudget yomuntu kanye ngathi bengithiwa ngibatshele ngithi mina ngemali leyo iholayo wena mina ngabe sengenza ukuthi nokuthi indlela oyisilima ngayo nje wena ngoba manje sesengidiniwe nami kuthiwa ayi nomonde ngithi nginawo umonde ngiyathanda ukubona into enhle. Wena uthi ungasebenza ekhaya ke noma ekhona lo munye ongasebenzi kodwa ke umuntu ohlalayo
mina nje angeni umuntu ovukayo ngihleli lo ngihlala naye ekhaya akavuko kwamanje kodwa ngisangaqhamuka nje itohlo mhlawumbe msomuntu uthatha ukuthi abuya bamba amatohlo lapha nalapha. Wena nje awukazi uvuka? Mina seke ngavuka kodwa ngasebenza 3 months ngaxoshwa ngenza ngalutho. Uqale nini ukubhema? Ukubhema ngaqala sengiselingane sibini. Ngala ngibhema ugwayi. Kwakusiphi isizathu? Lento ukuhlala wedwa mina ngisanga nokuhlala ngedwa lanti kade yangidla ukuthi angiboni. Yabona ukuthi ngihlala ngedwa kanje endlini. Hawu mase ungishiye ngedwa lapho ngabona mhlawumbe ubeka ikhamera la ngingazi ukuthi nginekhamera. Mina ngiyahlala kanje ngingazi ngizokwenzana akuphethe phone angiphethe TV. Ngifica ngitanda ngihambe ngiyaqalaza ngiyabuka ngipopole sengikhande ngisho imbobo. Ngiyapopola ngenza ukuthi angikwazi ukuhlala ngedwa endlini ngicabanga kakhulu wenkathi ngihlala ngedwa endlini vele kubuye lonke usize lizothi zize. Inotshwala isona zathu esifanayo waqala kanye. Utshwala bengasiyena umuntu ophuza kakhulu. Utshwala angiqaliswanga yiloko. Utshwala nanokuthi futhi angene umuntu ngathi ngi-addicted utshwaleni ugwayi into engi-addicted kuyona. Utshwala nje into bengiyiphuzela mhlawumbe kunomcimbi emakhaya santshontsha lo masayidi yabo ngoba namanje futhi angisiyena umuntu ophuzayo ukuthi ngase ngomo hayi ngiyenza lonto leyo maningi manje uthi ubona kuphela mhlawumbe ngathi u-addicted. Yeah mangingedwa futhi ngoba manginesungu ngoba mangihleli nabantu nje mhlawumbe engikhululekile ukuthi ngingahlala nabo ngiyakwazi ukuhlala ngabhemi kodwa mangingedwa mhlawumbe ngingashisa abo 20 ngashisa 10 ungakupheli ngisho 4 hours. Kuse usigarette kuphela noma unakwizolo yafika? Hayi lokho ngibhemtsangu hayi ngavele ngiyibulala ngempela ngavele kuse ngifile ngoba i-area lakhona uma ngihlala kuduze kwabantu abayibhemayo mangeze ngidakiwe ngicabanga kakhulu ngivele ngicabange kakhulu insangu nje ngifuna le hambe khona ngavele kuse ngifile makuthiwa ngiyibhema. By temptations angazi uma ngisho kahle uba tempted awukaze ube tempted to go beyond smoking cigarette and do other things because of depression or stress whatever okukhungatha osokuphethe ngaleso sikhathi akaze ukuthi now let me try other things ezingangaza ngikhohle lento? Ezinye izinto hayi ikhona into engangayizama nakhona futhi hayi ngabona umsakanye lento le ngeke ngithi ngingenamali ngingasebenzi lokho ngizama lento le izothi mahle sengiqalekela sengiyabona ukuthi Mazanex. Okuyilo izama Mazanex. Yini Mazanex? Mazanex maphilisi ey'nhlanu. Maphilisi indaba ngibambe uthawazi. Ncika neZanex. Incika iZanex. Okay. Umkhuhlane nawo umkhuhlane sengiyaphuza. Yebo ngoba ngishawa ukuthi akulaleki ebusuku. Sothi ngizothenga ngikubeka ekhoneni lombhede lapha endlini nabhoti wami. Ngilinde vele ubuya ngo-2:03. Ngingena endlini yakhe ngilala ngiphuza ngidlala ingoma ngiphuza ase ngiyafika sengilala vele akubonakala lutho uma useselele ufike sengiyilalela ngabona ukuthi songihlukumeza lento le angithile nayo lento noma kunzima kunjani mangimele ihambe ingqondo ayihambi ngoba angeke ngize ngikwazi ukuphila ngalento kodwa yona i-right mangabe ngiyenzile ngangikwazi ngisho nokuthi ngidle ukuthi bathi lento lena umuntu odlela lento yakhohlwa mina ngikhohlwayo so ngikhumbula yonke into nje ayikho into engiyikhohlwayo ngiyakhumbula ukuthi ngenzani abantu bavuka bekhohliwe mina ngikhohlwa mina futhi mase angeke ngibone ngitanda abanye abantu antesayo mina ngitanda ngihlala ndawonye kanje ngidlala ingoma ngibuke into ngidle ngathi ngingadla unomphelo nje ngayiki sis ngikhathazekile yazi kakhulu ngamawe and ngiworried the same way worried nawe ngawe ngakhona
and I also feel like uba not esibhalele into esuke kuwe ngaphakathi. Mina ngabuka enye podcast le Okay. ya nalosisi lo okuthuba uanti futhi le anti Mpumi. Umpume nomkhombi. Yebo. Okay. Ngangibuka ngibona ukuthi nabantu abafana nami balahlekelwa izingane bayakwazi ukubhaleleka ngoba mangithi ngiyabuka lo anti lo isitori sakhe siyafana nesami futhi mina kunzima akudluleki. Mhlambe mangase ngibhalele la khona mhlambe ucounseling mhlambe ngingabathola. Yeah. Mhlambe likhona nosizo mhlambe khona uzoqhamuka athi wena izingane zakho ngifisa nokuthi baze bangitshela bathi izingane zakho ayibulawa ngobani wena mhlambe mangase qhamuka umuntu osho njalo. Ngoba manje sengiyabona ukuthi namawele ngazange ngisho umuntu. Kusho ukuthi khona inkinga enginayo ngoba manje nalamakhola afika ekhaya ngitshela indaba lapho amakhola afika angitshela izinto engiyiphuphayo kuthiwa nje ngathi lo baba lo fanele mina ngizwe umuntu ohlolayo ngoba mina into efanele ngiyenze fanele ngikhulume noma wami mina ngilo muntu lona ongakwazi ukukhuluma mina ngenzeka into manje mhlawumbe ngixoxa emva 15 years lokho lo baba lo tshela mama wakho uthula mina wathi ngitshela uma ukuthi lengane le upha ikutshela ukuthi iphupha ihamba neliphi ikhehla iphupha amanzi akephi. Yeah. Nakho ukuthi ngiphupha amanzi ngikwenze ekhala emadlebeni. Futhi ngizwa nje amanzi akhala kamnandi nezinyoni. Ngizwe namakhwela nje. Ngamtshela ke uma ngobe seshile lo baba bathi mina ngizonyamalala ngathi ayikho lonto le. Kunalokho ngabethi ngizonyamalala ngiyekone lo manzi ngavele ngahlanya ke ekhanda. Ngahlanya ngasagezi ngenze lutho. Ngathi nje angazi nginezizwe. Ngavele ngahlanya. Wahlanya like literal. Ngahlanya kodwa ngahlanya kodwa babe ngivalele endlini. Babe ngivalele endlini ngoba ngase ngasagezi. Hey. So unawe uyazazi uhlanya noma uzwe sekuqedile ukuhlanya ukuthi hayibo kwagula njalo. Ngiyakhumbula kancane ayikho into enzeka mina ngingayiboni. Ezinye izinto noma ngingayiboni kodwa kube ngikhumbula ukuthi hayibo ngoba nawe uma ngibuye ngize ngimtshele ukuthi mama yazi angizizwa kahle. Konke enzakalayo la mina ngimtshele ukuthi ma kanjani noma kukhona izinto uma ngingamtsheli zona ngaze vele ngisindele. Kakhulu zamaphupho ngicamela ukutshela umuntu wangaphandle engingamazi futhi. Ngoba khona umizwe ehlala ekhaya ungimazi soyidabukapi. Ngangimxoxela ke indaba zami kokulula. Ngoba manje makuxoluma kuyafana ukuziba. So mina nginento ukuthi uqinisile mawusho okuningi konakala ngokulahlekelwa izingane zakho. Nokufisa ukuthi incontwa bayasho ukuthi hayi ingane zakho ayibulawanga mhlawumbe ungcono zayadlulela noma so did they confirm ukuthi ingane zakho lezi ezimbili zokuqala za ukudlula kwazo kwaba ama traumas okushawa nokulimala or it was just you assuming ukuthi ingane zakho ngoba nakho ubushawa zaziyachitheka? Basho lutho ke bishiye. Bathi kuyini imbangela ukuphuma kwezesilisa? Baphela bathi ngoba ngianemic. Ngoba anemic. Anemic ukushodelwa igazi. Okay. Nokuthi ngathini ngishodelwa igazi neiron. Bayangifakela nje. Mina mangikhulele bangifakela. Mina noma inini mangifuna ukemshiyeni mengaquleka nje. Imali mangase ngisukume la ngiquleke. Ngisemshiyeni ngifike emshiyeni ngilalise ngifakele igazi. Ngingakhulela ngisheshe ngiye futhi eclinic ngifakele igazi ngifakele neiron. Unakho ukuquleka sometimes? Ngiyawa. Uyawa? Yebo, futhi angiphini ngaphandle kwento enginashukela mengihlezi ngineshukela. Kwesinye isikhathi ngithi mangabe ngidla sweet bonza usazwelike manje. Ngathi ngathatha umpuphulo ngenze ube stindi. Shukela brown futhi. Ngoba umhlophe uyangigulisa. So how often? Ukuthi izinto ikhatha mhlambe ukuwa once a month or not even once a year. Hayi. Uwanjalo nje makuvela ithuba. Ngathini? Ngiwa ukuthi ekhaya ukushukela endake khona kila. Khona into ethi iphele endlini umuntu anganaki ngoba nakhe ngawe ihlaleli yena. Sothi mina nginayo imali anginakile.
ngize ngitshontshe amashumi ecomments abantu ngangithenga sweet ngibone ukuthi club khoma zabo yabo akusekho ithuba mase iyaqala ke lento le ngcono mangabe ngishilo ukuthi yazi into ukuthi mina ngisaba ukuthi cane ngithengele ishukela ngifuna ngisabe kodwa manje kwesesikhathi ngibe ngikhululeke ke mangibona uma ngitshela uma useyazi akusenzeki njalo ke manje ngoba kulonyaka odlule akwenzekanga nangolonyaka lo awukakazi kulonyaka ngakaze ngiwe ngoba sengiyakwazi ukuthi ngikhulume ngisho ukuthi hayi kufuneka ushukela manje awusuphelile ushukela ma yazi ntombi mangilokhu ngikhuluma nawe I see a lot of girls engibabona kuwe even the lingo that you are using mhlawumbe umuntu uzongivumela ekhaya and now it makes me understand ukuthi why amantombazane ephelele emgwaqweni. You see, it's because of ama-traumas ezidlula kuwona ebuncaneni bethu. In Johannesburg, we don't have a lot of women abasemgwaqweni. Yes, we do. But we don't have a lot of women abasemgwaqweni. Abantu basemgwaqweni in Johannesburg, abantu abanganamakhaya literally. Yabo umuntu ukuthi ngempela kanali ekhaya. Here in KZN sinabantu abanamakhaya kodwa abasemgwaqweni. Mostly nje abantu base KZN kancane umuntu mayikwazi uNatali kuthiwa kanali kubo abasegoli emgwaqweni abase KZN abanamakubo KZN angazi uma ngisense kodwa ufica ukuthi imvelaphi yakhe akuyona yasegoli. We do have amantombazana aphela emgwaqweni in Johannesburg, as I say. Angasho ukuthi we do as if ungasegoli. They do have amantombazana asemgwaqweni, but in KZN I see a lot of amantombazana at your age, older than you, younger than you, abasemgwaqweni. And it makes me wonder ukuthi sukuqala iphi into ukuthi umuntu azagcina ephelele emgwaqweni, yabo? And ngihlezi ngibuza ukuthi ayayikho into ebingenziwa kodwa kule ngane inhle kanje ufica ukuthi umuntu unabantwana bashiye kubo semgwaqweni. Fica ukuthi umuntu nefamily yakhe emthandayo semgwaqweni. And somehow in me ngine believe ukuthi for you it was closer to that, even though it's far, because you also have this mentality of you fighting things which is ngenzeki ngendlela that is out of your control. But if esikhathini sakho sokuba miserable someone came and introduced you to a certain drug, a friend or a person who's closer to you, ibiningi into engazuthi umanzama bengaze kuthiwa sikhuluma lo daba simlanda emgwaqweni because of izinto odlule kuzona and how they affect you, the ways it affect ngakhona. I even feel ngixolele futhi nombukele ekhaya, you even sound like someone who's already from the street. Through lingo angazo milingo kuphi ekhaya kusemlazi kamasha kusemlazi even ilingo angazo umbukeli zongivumela kule lingo le yo lingo yawo namagama athi omalume. Like the way you speak, you have ama-gestures omfana, yabo, you have ama-gestures omfana, intombazana encane kakhulu kuwe. I don't know ukuthi kwakufanele nivele ube intombazana. Mhlambe some of the things esindinali ngazo mhlambe wena ungasichazela kangcono ukuthi do you feel like a woman? Mina ngathini ngike umuntu esifazane kodwa kwesisikhathi umuntu esilisa nje ngibe ngamdingi. Wena do you feel like a woman? Mhlambe 2 hours sekuyaphela. And then so uzawuthi umuntu wesilisa. Mina ukuthi mangibona umuntu wesifazane noma ngingazi ngizinto zami lezinto lezi ngibona umuntu wesifazane ngisho ukuthi yeah. I feel like you are trapped in a wrong body. Do you feel like that also? Yeah, ngoba vele ubaba kahle kahle unenzala abafana ugogo le wefo sezinto ngoba nengubo zami zingayigqonga na7 zazizogqoka umfana futhi. Ugogo lokho efuna intombazana. So that's why you started this story sakho lapha. Yeah. Oh, angikhetha ngake but now yenza sense makubuza lo mbuzo and you lightening up.
Ngoba nami ngiyazazi ukuthi vele ngisenkingeni ngiphathiwe. Akufanele ngabe ngiyazazi ukuthi afanele ngabe ngintombazane ngoba seke ngaya futhi kolini sodo wafike basho futhi ukuthi kunento eyenzeka uma ikhulelwe mina jike endleni ngoba vele noma naye ngikhulelwe wengazi ukuthi ukhulelwe wathola ngenyanga ka8 ukuthi ukhulelwe. It's just that bengisaba uku-offenda and ukuba waba umfana I don't think ukuthi ngabe okuningi obhekene nakho. Or let me say I'm not influencing anything to you. As I'm speaking to you, I feel like you are trapped into someone's body. Yabo? Yeah. The gesture, how you use your hands, mokhuluma, the way uzibamba ngakhona, uzibamba sokumjida, the way you do your lingo is sounda njengelingo yomfana selokishini. Yabo? And most of the time ilingo enje ngivama ukuyibona ke emantombazaneni ahlala emgwaqweni. Now the difference when uclean uhlala ekhaya, but at the same time I see umfana, but at the same time I see a broken woman. If imithetho lesho yazivumela ukuthi umuntu umhage, I feel like you need a hug. I feel like udinga uthando. I feel like you are kind of lost. Like you are very, very lost. Not kind of, you are very, very lost. Yeah. Lost as a person, lost as a woman, lost ukuthi ubani kahle kahle wena. You don't know ukuthi kahle kahle kuphi okulethelwe emhlabeni. You see all these things, you're just trapped ekhanda lakho ziningi. Yabo? And there's a lot of things ezenzakala phambi kwamehlo akho. You don't know ukuthi you have spirituality that is in you. Awuzazi ukuthi mhlawumbe kwakumele ube isangoma noma kwakumele ubonise uthwase. You don't know ukuthi ubani okanga ngawe, is it umuntu okanga ngawe ngabe sekhaya, ngabe umakhelwane, is there a real person okanga ngawe, or there is no one, you see. So and also I don't think ukuthi ingane yesibili ozoyithola nesithathu ozoyithola leze ngamawele if lokuqala yaphila. I feel like mhlawumbe uyothola lokuqala and then after that you transition to be a boy and then ube lesbian. I don't know. Because lesibili ingane was just a consolation ingane yokuqala lahlekile. Was you trying to replace ingane yokuqala, which is you cannot replace a human being. Yeah, vele ngiyakwazi lokho kodwa ngangithi ngizothola into ezokukhohlisa. Yes, I know. You cannot replace a human being because bingani bikhona nayo ibi umuntu ngesingayo ohlukile, but bizokusiza kakhulu mhlawumbe ekutheni ukhohlwe. But now we really don't know ukuthi ngabe ngempela ubhuti wakho yini who caused ukungahlali kwengane yokuqala. If kokubhuti wakho kukancane ukuthi futhi nakule yesibili isiyaphuma naye because umuntu wakho naye ushayisa obondweni ngesikhathi uxabana naye. All these things, they are messing up with your head. And if someone wakuthinta noma naxabana ngesikhathi ukhulela amawele, ngabe you believe ukuthi uma wangithethisa noma usibantwana wenza ukuthi mina and then I lost amawele ami, because you also feel like wena ulahlekelwe izingane because kumele umuntu ekuhlukumezile nomuntu ekuthintile. Angazi uma ngithola yini. But I reality ukuthi zonke ingane lezi elahlekile kwangamele futhi zibe khona. Kwangamele zibe khona because of so many reasons. We don't know ukuthi ubuzoboma mo right yini. Mhlawumbe uNkulunkulu is saving you from a bigger miserable. Or uNkulunkulu ingane zakho uzigcine kangcono than wena. Na ngizobuma mo right mina. Yabo ingane zasekhaya. Ziyafunda namhlanje zithi mayihleli zinginconywe ekhaya kuthiwa senje ingenxa kaMwancanisi. Zonke thina siyakwazi ukubhala mina ngazi ini ngenxa kaNcanisi. Ngihlezi ngcono mina ngazi ukwasha mina. Weshaya uNcanisi. Kodwa manje angisakwazi ukushaya ingane. And for sure njobusho nje uzoboma mona kakhulu. So have you ever dated anyone besides
Uba uyingane zakho. No ngathini ubone mama ngihlukane nomuntu shothi ngisabuyelana. Uvele kumuntu nje vele ubona ukuthi vele nuke athi asonje uduze kumuntu vele nuke nje. Gcina ngasakuthintanga ukuthi hamba kodwa. Ngani ukuthi ngiyanyiswa na ukuthini mina bhuti wami ukuthi okay kulungile. Ngiyakwazi ukunderstand ubani usakanayo imali. Mina lo muntu engithandana naye ubaba wenganyami mabengane zami akaze ayenze le ndlela abenza ngayo bona. Okay umuntu mengenayo imali okay uzongibizela endlela ayikho inkinga. Ngeke ungijweze ngosuku uqala ngisuya ngimama manje usulokhu usondela kumina. Into angayenzanga yena nawe ngilinde isikhathi esingakanani so ayenze lento le. Manje nkathi umuntu ayenza lento le ingane ngathi ngisola ithuba lokuthi ngiphume kuyena. Ngakho ke enye into engicanga ukuthi ngiyoqala enye relationship kusonginyanyiswa ilento le. Ngiyangithanda nje umuntu uthaka nginika indawo yami angaze kangcono kuyimayi ngithini. Yes. Noma manje vele ngibona ukuthi siyadayiselana ke phela manje. Ngifika nje endlini umuntu usehuba ngokunye. Ngisona sokuthi ngivuma ukuthi kuzowe endlini. Bengimele ngithinishe ukuthi akibe la kudliwa khona mina ngicabangela iphakethe lakho. Umuntu vele ngizile ngokuzodla imali yakho mina. Ngize ngokuthi sake senze into engcono ngoba ngiyathanda uma ngithanda umuntu sibe nama plans empilweni. Ngivele ngibona ukuthi ayikho lento le. Nginkathi ngisengihlele ekhaya sengiphumile kumuntu ngihlala futhi ngiyikhohlela kuze kubuye yena obengane. Nakhona futhi masuke kubuya yena obengane kusuke kuyimina kade ngixoshile eduze kwami. Mhlambe ngimshayile. Naye azabuyiseka ngishaya kodwa imina obeyaqala esandla. So and enye into ke engiyibonayo as we are speaking futhi unama sinus? Yeah. Okay, I see how you scratch your face. Aqala nama sinus. Akukhula kwami nje ngithiwa no blanket wami kwakunephilisi la nevix elalifaka kanje ukuze ngikwazi ukuphefumula. Blanket wami into engizalwe nayo. Okay. So uyafisa ukuye ugwayi? Yes no. Ugwayi ngizoyeka kuleka. Ngoba mina mase ngibe nento engiba busy ngayo. Ngawuyeka ngoba maye ngahamba khona la khona ngathola khona isikole nje. Ngahamba khona 2 weeks. Ngangifike ngibheme ekseni ngihamba. Kusesikhathi ngingabhemi ngize ngibheme sengibuye. Nakhona futhi washaya izinsuku ngabona sengiyekile. Kodwa sekuphela isikole ngaqala phansi. This is mukele ekhaya this is izinto lezibhekene nabantu abasha ukuthi abanye they end up into substances some drugs utshwala yonke lento le because ukuhlala ngempela kwenze lutho can lead into something ongacabanga ukuthi mhlawumbe ungazogcina phela kuyona. And this is the majority ye-youth yase-South Africa ebhekene nayo. Lo mntwana usemncane kakhulu even mncane even nakimi kakhulu. But izinto asedlule kuzona nginento yokuthi okunye kwakho akadingi ingane ukuze bengcono. But udinga umsebenzi, udinga something ngathi uyayenza empilweni yakhe ukuzithuthukisa. But the most mangilale isitori sakho it's more like you're representing umuntu omusha eSouth Africa. Yabo? I see I see a lot of women in South Africa that are abasemgwaqweni. But if you ask a story kwenzakalani ngalahlekelo umntwana I could not cope. I lost my parents, could not cope. If wona thola hlekelo uma wakho you can become something else more. Hey ngabona nje njengoba kuyimanje ngisasaba ukuthi mayefa ngizosurvive ngani ngoba phela ukuhlala kanje ngiyangicika ngoba mina angiyena umuntu olendima zamafa mayefa umana uzoyishela kumanzi amafa ngeke ngize ngingajabulisa ukuthi ngizoya kaMr Plan ngithenga impahla ezinye izophela leyo mali leyo mina uma ngishiye senginesingu into engazi kahle ukuthi le ngize ngife nginayo ngiyasaba ngalendlela ukuthi ngisho ukudla mina ngidla ngicophelela ngidla kabili noma kanye ngosuku ngidla ngicabanga mayefa uma mekwahamba uma ngizohlala mhlawumbe emzini yabantu ngesimo sozangisebenza kumele ngijwayele manje lesimo uma yona pension manje next year uzona pension usemdala uma vele wangisole emdala.
So manje unokuzincisha ukudla ngoba usifuna ukusijwayela manje isimo sokungadli. Yebo ngizohlupheka phela bangabe ngilokhu ngihleli kanje omunye umuntu angathi mhlawumbe ngihleli ngamabhomu ngiyazama kulungile ndawo masiwe mina ngiyawahambisa njalo nje kodwa hey ubuhlungu noma nje ungabe sebenza yedwa ekhaya ngivela ubone nje ngisho umuntu eyochitha ukudla ku fresh ngisho ngithi me wafuma lo uzoyitekisa ngoba njalo nje noma nemali akakwazi ukucabanga la ukuthi imali yenziwani. Mina ngiyazi ukuthi even ngisho ngathola imali engango-50,000 manje ngayithola indlela yokuphila kodwa bona bakwazi ukucabanga. Mina ngingawubeka u-500 engazi kahle uma ngase kuthiwa nginemali eseceleni mhlawumbe engange-1,000 engenayo mina ngayibeka izifike kulo mali engiyifunayo ngenze ngiphilise nginaphakade ngoba ngizalwa abazali abadala sebekhulile ngenze ngibheka amafa ama nobaba ukuthi uma beshonile ngibenzele inkomo ngibabuyise izinto zokubuyisa abantu kuphela yona mali le mina ngiyenza hayi ukuthi mina ngigijime ngothenga impahla zokugqoka ngoba izophela still ngihlupheka. Usizo oludinga kakhulu lo intombi. Ngathi ngaluleka ngokomqondo mhlawumbe mangize ngikwazi ukuthi ngibuyele esikoleni ngoba ngiyasala ngisho esikoleni buye nakuyizathemba noma khona ithuba lomsebenzi elivelayo ngingalithatha noma likude nje mhlawumbe ngingangisa mhlawumbe kuGoli kuzoba nzima kona kodwa ayikho into engingayenza. Udinga ithuba nje livele nje kanye nami ngike ngijabule mina ngiyakhala-ke uma ngijabule kakhulu ngikhala inyembezi njengomuntu ofele kade ngakugcina ukukhala lokhu mina noma iliphi noma ngabe isikole kodwa sengilulekiwe ngokwengqondo ngoba ngoba ngihleli la ekhaya ube ngihamba noma bezokutshela uma wahlale kuze sothi sengikhumbula ingane zami-ke manje-ke ngiyayikhumbula ngicabanga umncwabo ngicabanga ngizobe kuqhamukela ingane yasekhaya na-5 ayazi lutho phela yodwa abe sayibona iy'ngane zakho yifaka emgodini eyivele kubuye ayazi phela yona incane yabona nje umuntu ofile ayimali ukuthi umuntu ofile kusuke efile ngisaphinde umbone vele kubuye yabona nje owamanje ngisa-right mhlawumbe ngathi ngiyakusasa ngithi ngiyavuya vele ibuye le nto ley'ngane zami abone kuzovele kuqhamuka umuntu nje ngisho angenzanga lutho ngiyomkhanca kabuhlungu angakokwazi ukuthi ngihlale nabantu ngakho ngidinga ukuthi uma kukhona ezokuqhamukayo ngithole sengilaphekile ngokwengqondo ukuze ngizokwazi ukuthi ngihlale nabantu. Ngicabanga ukuthi hamba phambili kakhulu i-counselling. Ngiyayidinga i-counselling futhi i-counselling yami ngihambe noma ngiyafisa uma naye ilanga kangivulela isifuba akangihlambulukele ngoba mina ngiyayithanda inhlambuluko mina ekhaya mina ngiyayidokwenza inhlambuluko lapha ekhaya ngize ngisho ngithi mina la ekhaya mhla ngifa ngenze ngifune imbuzi ukuthi ngiyaxolisa kanje kanjani wala ngoba mina sami isifuba seclean mina ikade engayikhuluma mangabe ungenza ukuthi ngikutshela bona lapha ekhaya banezimfihlo that is why bengeke bazibalungelwe lutho bhuti wami ngoba ngisho ungabanika imbuzi uthi enzani inhlambuluko still bafihlelana ngibona ngibabuke and mina bangibone ngathi ngisilima kodwa futhi unembeza wabuyazi ukuthi mina ngiyayibona lento engiyibonayo. So wayicabanga ukuthi maphumele mhlawumbe kube khona inhlambuluko yokuhlambukelana hayi ukuthi mhlawumbe khona la esonana khona angitshele nje iqiniso angazi ukuthi liphi iqiniso angifanele ngitshele lona kodwa ngiyafila ngaphakathi ukuthi angitshele iqiniso ngoba kuningi inhlezi ngimtshela kona kwenzayo thothana ngabona ukuthi ngiyambona. Into mangabenziwe ingane lezi zasekhaya senza kumina kungconywana akanankinga uyakwazi ukuyigqiba into yenziwa eyihlazo yenziwa kumina angisho ukuthi ngingcono kodwa kusesikhathi uyadinga ukuthi umzali umhlalise umhlalise phansi umuntu umtshele sibani manje intalo ngubani wangendlela lokuthi ngize ngikhumbule ngenkathi ngisayingane se-ayina nobhuti wami
ngavula ironing board ngabeka ishirt wafika wathatha wabeka phansi nami phela ngafika ngathatha ngabeka phansi umemeza ubhuti wami uyiqelile ubhuti wami sekukaningi ngenzela ubuqili umemeza yini chaza kuqala phela mina ngangithothobele mina ngikhula vele ngiyithothobalele yini uthathe ishirt lamali esaphansi asebhande emshaye wangishaya wangibhaxa ubhuti wakho yebo lo engimlamani mfana futhi ngibhaxa wangibhaxa ngangakhomitha ngangafuna ukhomitha suicide because ngangifunda grade 6 ngithatha ibhandi ma eyona into engicela kakhulu mina bhuti wami ukuthi uma unikeza abafowethu nodadewethu ithuba lokuthi bangishaye mina ekhaya umulayini ngisho namdulo umulayini uzephethe icable ngiyashawa wena ngiyashawa nje ngiyashintshwana yebo baba uma umdulo fana umuntu ongakaze angithinta utalent nophindile suke siyilwele noma sesixabana nesibanga ukuthi samantombazana anginandaba kodwa uma ukwazi ukuvulela lo thuba lokuthi ushawe izingane zakwenu yebo yilento ke ehlesi ibanga noma ngithi ma njengoba umuntu wenza kanje indaba unganginiki ithuba nami ukuthi ngimshaye ukuthi nya yena nje sixabanisayo leyo mina umama mina ngiyamthanda kodwa manje mina ngithanda iqili mina bhuti wami yabo iqili ngisho ngilibone manje ngisho ngikhuluma naye mina ngisho nangasekhaya umuntu oyiqila ngizwana naye angihlali naye ngoba ngiyalibona iqili angilifuni liyangiyanyisa lento ehlenze ngibanga nomama vele nje uqili ngize ngisahleli naye kahle ngifuna ukukhuluma njengomama nodakazi mavele nje uqili ongakazi ukubona ukuthi mawenzani into enzayo sizigcina sesithola manje sengiyiyeka indaba ngoba manje ngiyabona ukuthi iyakuthi sicela sesixabana ngoba manje ngifuna ukukhuluma naye kahle ngimtshela ubuhlungu bami vele nje uqili ngiyayidinga nje counseling ukuthi sihlale naye sibawu2 kube khona abantu abazomenza ukuthi ngelinye ilanga naye adedeleke la ngaphakathi ngoba uyangithanda yena uyangithanda inkinga manje into emenza nyathela izinto mina ngile nhlobo elwayo mina into angiyiyeki ilenga kanjalo ngifuna ukuthi izifike esiphethweni nanokuthi futhi kuba nenhliziyo embi kukhona noma nginayo inhliziyo enhle kodwa mase uxolisile kuqala ngiyazama ukuthi ngiyiyeke lento le uma ngoxolisa ngeke izipheleke impi yami nawe inhliziyo ebikhonyana nakwena kancane yebo ngiyathanda ukuthi umuntu axolise ngoba nami mangabe ngenzele iphutha ave ngixolisa uma ngishayela ukuthi awazwabheda apha xolisa manje ngingaze ngibize ngithenga ama gift ngixolisa swami ke yena kuyenhlobo evele kuthengele mhlawumbe into oyithandayo ngisexolisa ngasho ukuthi mina ngiyalikhipha nje ngiyaxolisa sibani cha aphikazi ngiyakuzwa mina aphelele yebo ngiyakuzwa mina ntombi and yonke into ekhuluma ivalid yenza sense ngizozama ukubheka i-therapy session i-therapist la eThekwini nomuntu oyi-therapist okhona eThekwini mhlawumbe ongakwazi ukusiza nayo intombazana okhona eThekwini hlala eMlazi uyakwazi ukufika edrobheni but kuba umuntu ongakwazi uku-accessela access umuntu ohlala eMlazi inkinga enkulu kakhulu ushona nabantwana bakhe abayi4 umntwana oqala wachitheka nkolelo ukuthi ubhuti wakhe washaya ubhuti wakhe na 4 months pregnant emshaya ngeplan wachitheka umntwana wesibili umntwana wachitheka ena 7 months eshawa i-boyfriend yakhe washayisa nesisu obondeni wachitheka umntwana wakhulela amawele umfana nentombazana kulo mawele achitheke na 8 months ena 7 months now achitheka amawele azalwe shonile wasikwa wazalwe shonile so zonke lezi zinto lezi zikhanda isilonda zikhanda umuntu ohlukile and as she's mentioning ukuthi akazazi naye nje enga nami ngiyambona theme efika nje la ku podcast wasitshela ukuthi kuzoba nzima ukuxoxa because akacasukile you see now the motive and the drive ukuthi uzukhuluma kumele uzucasuke ukuze ukwazi ukukhipha ngaphakathi kumele uzucasuke yonke lento le it tells you ukuthi this person has an anger anger ismanga and I feel like more than anything she needs uthando
yabo, she needs uthando, she needs ikhaya elinothando nemfudumalo. She needs ukuthi abuyele ukuzethemba, because there is a lot of insecurities, but at the same time uzongivumela ke nambukeli naye ungifakazela. But at the same time I feel like she's trapped in her wrong body. I feel like she was supposed to be umfana, but it turned out to be umuntu wesifazane. She's not a lesbian, but isithunzi sakhe ne-presence ne-aura nangendlela akhuluma ngakhona nangendlela kamuva ngakhona, if useduze kwakhe nawe waphelele uzobona ukuthi kahle kahle umfana no, yabo. So even noma umbheka isithunzi sakhe sikutshela ukuthi umfana. I don't know kwenzakalani khona la, but ezinye zezinto that you need to fix noma bekuthiwa usazilungise ukuthi ube umfana literally, but into uhambe uyilungisa ususa isithunzi somfana noma kwakumele ube newele lomfana, yabo. Sometimes kukhona umuntu owesilisa ne akekho muhle kodwa umbona intombazana engekho muhle uzothi yazi umfana intombazana akekho muhle kodwa uyabona ukuthi yazi intombazana indaba fana noma wakho yini, futhi ukuthi umuntu izinto zakhe ayihambi kahle. It's just that mhlawumbe uhambathwa yiwelela elandele sesesiswini, yabo. Kuyenzeka ukuthi wendelwe umuntu una eswini ngesikhathi kukhandeka izingane emaqandini amabili kwakumele kube umfana nentombazana, elilodwa lungaphili, leli lodwa liphila. Ngesikhathi ebamba lamaqanda kuba mawele, but leli linye iwele lingaphili. Umoya waleli iwele liphile kuleli linye iwele, uzalwe nalowo muntu, because akekho umuntu osukazi leyo nto yenzakalile akazi ukuthi uthwele ispirit salo munye. So whatever yenza empilweni uyakuvalela because of acknowledge umazi. So ezinye izinto lezi abantu abaningi South Africa kumele bezibheke, which is now it's something that you should look at, yabo. Ukuthi why ubukeka njengomfana, why you act like umfana, ubani umfana uphila kuwe, yabo. Because days if ungathiwa uyahamba uyohlolwa i-DNA yakho, angazi ahlolwa kanjani noma DNA, but there is 50% umfana kuwe and there is 50% untombazana. If not 40% umfana, it's fine. It can be 40% umfana, but as I'm sitting down with you, your gesture, the way you bamba khona umlomo, the way you act, umfana, yabo. So leyo nto leyo yenzeka if wambethwe umfana and no one is aware ukuthi kahle kahle wakumele ube yiwele. So enkulumeni yakho ke mawuthi uyabuka even asibelethweni sakho ubunawo amawele umfana nentombazana, that tells you something also ukuthi okay, which means unayo inzalo yamawele. Isuka phi inzalo yamawele? Ubantu obenamawele before ekhayeni akaba khona amawele, ufuze bani ubani nokutholisa amawele, which means hey khona inzalo yamawele, then now mhlawumbe kumele ube. I'm just assuming, angibuli, angiboni, angihloli, akukho, angiboni nangiphuphi noma ngileleke mina ebusuku, but I'm saying this nje on top of my head, hoping ukuthi maybe kuzosiza umbukele ekhaya kuphinde futhi kusize nawe. That's what I see kakhulu, into evale kakhulu into zakho. I see leyo nto leyo mina ngesingami. Angikuhlolela sisi wami njengoba ngisho ukuthi nombukele ekhaya ngasicabanga ngiyahlolela, angiboni nokubona nje angiphuphi nasebusuku mina nkosana. Aze ngiphuphele umuntu nje, hlezi ngizoba ngiphuphela, but angaze ngiphuphele umuntu. But that's what I see kuwe, yabo. Unesithunzi somfana, sometimes ngibona umfana, sometimes intombazana, yabo. And iyangikhathaza lento leyo. I feel like you are trapped into umzimba, you're wrong, and izinkulumo eziningi oyikhulumile they just confirm lokho engibonile. And any into that I see that I feel like might happen empilweni yakho, I feel like you'll be more lost as time goes if you don't get to see. You'll be more lost, and I feel like kube istep esihle sokuthi ufikele ekhaya hoping ukuthi uzokwazi ukusizakala, but you'll be more lost if you're not getting usizo. I'm not saying you're ukuthi mhlawumbe uzophelela emgwaqweni, uzophelela kuphi, ungaphelele kuzibulaleni, but kungenzeka uphelele emgwaqweni if things ziqhubeka ngalendlela. If because uma kusemdala, if kuze kudlula uma wakho, you'd be more addicted into these things ojwala. Mhlawumbe ugcina uphelele emathaveni, ugcina ube umuntu oshaya abantu, ugcina ushaya abantu, because yonke lento explainayo ifana njengama-exam akulidela in 2 streets. All those things ozimentionayo, ukulwa, uzolimala, uzogula ngekhanda, uduba ikhaya, all these smallanyana things that you are mentioning, some of them they will drive you to uduba ikhaya ushiye, uzothanda kakhulu utshwala. All those things ngiyacela sisi wami ukuthi
unoma uzenze not because you trying ukuthi usurvive the sadness and the loneliness. Ukwenza because abanye bakwenza maybe happy. Ungakwenzi because you're trying to kill the miserable part of into ezenzeka ekhanda lakho. I hope you get counseling. I hope you get umsebenzi. I hope you become a better person because even amanje makusawuthoka umuntu uthi aqasha ningaxabana ekseni yabo you know now that deep down ukhona umunye umama ngathi ngiyamcela ngasekhaya udayisa ama-flight nankingi ngathi ngicela ungifake itoko bathi nje ngeke ngize ngikwazi unatshela umakho kwenza namagobongo khona uzophela amafufunyana nawo umakho nje mina kumisela ukuhamba wena ushayela ukuhamba sazi noma nje ukuhamba lakho ukwenza isangoma kodwa nje wena nje udiyaya uqinisile mbukeli because isesophelelwe ibhetri ntombi yazo but thank you for coming and ngingacela ukuthi ubize number yakho so that umbukeli ofisa ukukusiza nomuntu ongafisa ukuxhumana nawe akwazi ukuthola share your number and then this podcast soyikhipha nje ngomsombuluko and then uzokwazi ukuyibona sibone ukuthi sihamba siphelela kuphi ekutheni uthola usizo. Ungabiza number yakho? Number yami ithi 0711 05 9856. Iphinde futhi 0711 05 9856. Ngiyabonga kakhulu siswami. Engazuthi nje umuntu wesifazane ozokuza ezokubona kini noma cela uhlangana nawe first thing akangayenza angakuphi ihagi akutshela ukuthi uyakuthanda uphindele futhi ube ingane useyingane if you are 25 I don't want you to lose impilo yakho ngifisa wazi ukuthi umuhle uyathandeka akekho umuntu othatha inhlanhla zakho izinto ezincane nje okumele uyilungise ngiyengeza ukuthi ke nento lezokuphahla uyilandelela ubheke ukuthi kwenziwa kanjani izinto lezo uzigeze wena ungazulinda ukugezwa obaba beingane noma baba wengane yakho baba wengane zakho uzigeze wena wenza iladi lengane ukhanyisa amakhandlela usalenza iladi lengane iladi lengane engawulini into engisayenza ukuthi nje mangizizwa ngikhumbulile ngoba ngiyengizizwe ngathi ziyafika kunokuthi nje ngizwe ngathi ziyeza ngo6 ntambama light ikhandlela elipink nelimhlophe ngiyenza njena ke ntombi zonke ingane zakho ngokuhlukahlukana kwazo zo4 usihlabela inkukhu uthenga amaswidi uthenga impahla zokugqoka uthenga ama chips uthenga ubanana uthenga amakhekhe uthenga yonke into yeso ushisa amakhandlela amhlophe uzibize uziqamba amagama ubize ingane ezincane zidla amaswidi uthenga amakhekhe lawo ama birthday noma ungathenga ibo4 uziqambe zonke amagama eingane uyicela ukuthi azibe inhlanhla because udlulelwe ingane emhlabeni ingane isuke nje idinga ukuphiwa igama idinga acknowledge ukuthi uzoba inhlanhla kwena mawukuthi inje ayikwazi ukuthi ibe yilutho kunalokho yakuvalela into zakho so ezinye izinto ivalwa ke ileyo nto leyo so nanombanje wakoshonele ingane ngaphandle ukuthi ugezwe emizini womuntu but thatha ingane zakho uyibize uyacknowledge and even if khona ingane ephilayo kuzoba nzima ukuthi iphile because izoblinyazwa ilezi ezinye ngesikhwele so mhlawumbe uzothi uyahlala njengamanje ngadliwa ilezi esezashona vele so nesizelo yaphila angeke ibe yilutho ngenxa yokucindezela ilezi so kubalulekile ukuthi uacknowledge uyiqambe igama zibe izingane nje esikhona ezisita uyithengela impahla lezo okumele uyithengele zona intombazane ithengele impahla epinki zamantombazane yonke icathulo yonke lento le eqokwayo nesigqoko sakhona nedema ngabe zonke zo4 ibizwa ngokuthiwa itiye angazi uma itiye noma iladi something yazo yebo kukhona umuntu oseke wakusho lokwathi kodwa mangikwenza ngihambe ngiyokwenzela ulwandle akudingi ukuthi kwenze ulwandle ukwenza nje kini emsamo futhi ayisendlini yakagogo ungakwenza ngisho nasendlini olala kuyona noma ngayihlaba inkukhu nje mawuthengele izinto ezimnandi kodwa inkukhu nakho nje kube mnandi umaqeda ukubizwa ingane zidle zizobona untanga wazo then ibe ingane phakathi kweingane akubona umkhuba into enziwayo leyo uyenze lento izokusiza kakhulu yazo okay babukele emakhaya nisale kahle nibe nosuku oluhle siyanthanda sonibona kulo msombuluko zawo papayini sisethekwini by the way so abantu baseGoli sokabona amaduzane silindele siyabonga kakhulu nisale kahle.